yini ukuthi ubaba wenza 1 2 3 kimi? Isigcina imtshelile ingane. Ingakho ke manje esezenza umuntu ongazi. Ubazi lo mlayezo wami ubheke kuma nurse, ubheke kumaphoyisa, ubheke kuma social worker, ubheke emphakathini. Bafowethu, asisukuyibhebhezela into wrong ephuma endleleni siyibone ukuthi wrong. Bese thina senzizani? Siyayigqugquzela ukuthi iqhubekele phambili. Lo metron lo owenza lento, umbuzo wami uthi laba abalethwayo esibhedlela abadlwenguliwe uthini ngabo? Uyathi maye babona abone ini? Abona abantu abalayekile ngoba nayo ingane yakhe phela ilayekile. Kuyabona ukuthi le ngane yakhe ilayekile ngoba nanga umuntu owenze lento akafuna aboshwe ngendaba yokuthi uyena othenga ukudla la endlini. Inkinga esibhekene nayo ezwenikazi lakithi lase-Afrika. Baba, uthe uyamthanda lo mama. Wathi umthanda nengane yakhe. Le ngane yakhe ufika kuyo incane, uyayikhulisa le ngane, ubaba wayo uyiphikile noma uyilahlile noma washona. Le ngane ikhula yazi ukuthi wena ubaba wayo. Mawubuya emsebenzini ingane yakujabulela nangubaba telelem sikhule kanjalo. Ingane ijabulela ubaba wayo. Uyayithatha ingane uyayiqoqosha, uyiphathela amaswidi. Kanti wena uyazi ukuthi uhlakula insimi lapho ngelinye ilanga uyodla khona. Ubaba onjani? Njalo mawubuya emsebenzini ingane sizikale nesikhathi, siyasazi isikhathi ukuthi maqala nje kungena ilokhuzana igeneration ngo8 ubaba usengangena noma yinini. Ingane iyaqala iyajabula. Iyezwe ingane kuduma imoto ngaphandle mangabe ubaba unemoto. Iyaphuma ingane iyohlangabeza ubaba ngaphandle. Nangubaba telelem nangubaba telelem. Ingane ijabulile. Uphethe amaswiti, uyiphathela ama-orange, uyiphathela ama-banana, uyiphathela ama-apula. Iyakhula ingane iyabhongozela, iba nomzimba omuhle, ifidwa uwe baba. Kanti wena uyazi ukuthi wena utshala ensimini and uyahlakula la uzodla khona, la uzovuna khona ngelinye ilanga. Ubaba onjani? Asikho isizathu sokudlwengula, asikho. Lo mntwana uyakuthemba. Lo mntwana uyakuthanda njengobaba wakhe. Uthe uthanda uma wakhe. Noma ungaze uthola ukuthi uma wakhe uyakufebela.